Ngithanda ukunibingelela futhi namhlanje. Ngithena angiphinde ngibuye futhi nezinye izincazelo zami yamaphupho esithi masilele ebusuku siwaphuphe ukuthi ngabe asho ukuthini na, futhi ngabe lokho kuchaza ukuthini na. Uma ngabe kuthiwa wena uthe ulele ekulaleni kwakho wasuba nemibono oyibonayo ebusuku uleleke, lonto ke ngeke ngachaza ukuthi fanele uyilandelele ngoba suke kuyinto eqwashisayo nento esuke fanele wena uyilandelele ukuze indlela ohamba ngayo nezinto nangendlela wenza ngazo izinto zakho ukwazi ukuthi ulekeleleke ngamaphupho ukuthi fanele wenze njani na, liphi ixhaxo fanele uthathe wena ukuze leyo nto ifezekeke. Ngithi namhlanje ake sikhulume ngesihloko esifaka izinkomo noma inkomo nangembala yakhona-ke, nanokuthi uma uyibona inkomo ngabe kusho ukuthini lokho empilweni yakho, noma fanele ngabe wena wenze njani ukuze leyo nto uyilandelele, ngoba mhlawumbe ngase ibone usizo futhi ngase idinge umthandazo ukuthi wena kuleyo nto sukuyibonile ukwazi ukuthi ikuphi ozosizakala ngakho na, ngoba angikholwa ukuthi ngabe uzotshelwa into utshelele nje ukuthi uyatshelwa nje, asikho isidingo sakho, utshelwa nje ngoba fanele kube khona okuthize ozokwenza ukuhlangabeze lelo phupho ukuze wena ukwazi ukuthi indlela yakho iqhubeka isuka uyaphi na. Ngiqale namhlanje ngizophatha isihloko esithi nene uma uphupha wena izinkomo ziziningi futhi ukhiphe inkomo emnyama kulezo, noma ngabe kuthiwa asabanganingi kakhulu kodwa nje zona mazingaphezulu nje kwezintathu ziyangaphezulu kwinhlanu noma ziya kwezinhlanu, leyo nto lokuthi isho ukuthini na, ukhiphe ke emnyama kuzona. Kusho ukuthini na? Uma wena uthe ulele ebusuku wase ubona izinkomo, kusho ukuthi nene wena kunemali ozoyithola, lisho lokho nje, futhi leyo mali suke uzoyithola ngempela, usuke nje uzothola imali. Kuhleke ukuthi mfowethu dadewethu lapho usuke ukhona, uma utshengiswe leli phupho elinjengaleni ukuthi wena kunemali osuke uzoyithola, suke sebazi ukuthi wena uzothola imali. Kuloyo nto kusuke kufanele kube khona into ethize wena ozoyenza ukuze phinde futhi bezojabula labo bantu abakutshengise leyo nto, ngokuthi wena uthi uma utshelwe into mase uyayilandelela, mase uyakwenza lokho, mase kuba khona nento futhi nabo obajabulisa ngayo ngoba basuke sebekutshengisile ukuthi wena uzoba nemali. Ngaleyo ndlela lokho uthola ukuthi siyafika ezandleni zakho, uthola ukuthi wena usukhohliwe. Ingakho-ke uthola ukuthi ezinye izinto zabanye abantu ziwe seziyonakala, kanti kufanele ukuthi wena uma usutshengisiwe ukuthi uzoba nemali ngokuthi utshengiswe ngezinkomo, kuba khona phela okuthize okwenzayo ukutshengisa ukuthi uzwile, wabona, wayithola imali, kwase kuba khona okwenzayo owenzela izingilosi zakho eziyidlozi lakho phela phezu kwakho-ke. Yilokho engizokusho-ke ngezinkomo eziningi. Ngiphinde-ke futhi ngibuye ngize lana, uma wena futhi ubona izinkomo zisesibayeni, zivalelwe esibayeni, kusho ukuthini na lokho? Kusho ukuthi wena kunemali fanele ngabe uyayithola kodwa uyitholi, ivalekile, ivalwe yini na? Izinkinga ezikhona mhlambe emndenini wakini, noma wena idlozi lakho qobo aligeziwe, noma kunezinto ezingalungisiwe ezidingakala kuwe. Ingakho ngazuthi izinto wena zithanda ukuba nzima kuwena, kakhulukazi eziphatha imali. Uzothi-ke masulele masuphupha leli phupho elinezinkomo ezivalelwe kuphi? Esibayeni, ngoba unayo imali kodwa njengamanje ayizofika kuwe. Kodwa engikwaziyo kuba khona into kuleyo nto, kulelo phupho masuliphuphile abazokutshengisa ngayo ukuthi njengoba ivalelwe esibayeni unawo u1, u2, u3 odala ukuthi zingaphumi. Abanye kuyenzeka-ke ukuthi uma ephuphe lelo phupho mase yabona ukuthi kunomuntu okuyena ovalela izinkomo. Bheka-ke mntaka baba ukuthi kungenzeka ukuthi eduze kwakho abantu ohlala nabo yibona abavala inhlanhla yemali kuwe. Ingakho-ke uzozifica iy'nkomo zakho uma uziphupha zivalelwe esibayeni. Lisho njalo-ke lelo phupho lezinkomo ezivalelwe kuphi? Esibayeni. Ngiphinde futhi ngiqhubeka. Kusho ukuthini-ke uma wena uthe ulele futhi wabe usuphupha nje uncela inkomo-ke? Kusho ukuthini lokho? Uncela ubisi enkomeni, ibele lenkomo. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi mntaka baba uyaxwayiswa futhi uyatshelwa ukuthi wena esikhathini nje esincane esizayo uzoba nemali eningi, uzoceba nje, ake ngisho kanje. Leyo nto-ke fanele wena leyo ndlela osukwenza ngayo ngalezo zinsuku ungayishintshi, qhubeka kuyona, hlala kuyona, ngoba sho ukuthi ikhanyisa noma ivula izindlela zakho zempumelelo-ke. Abanye-ke mase bethola imali beke bathi sebephumelela, ngoba phela sonke siyayifuna imali, ngaphandle kwemali akukho ukuthi siye phambili. Injalo-ke uma nje uphuphe wena uncela inkomo-ke, kusho lokho-ke.
Ngabe-ke kusho ukuthini uma uthola ukuthi wena uphuphe inkomo emnyama? Isho ukuthini leyo nto? Inkomo emnyama bakwethu uma uyiphupha isho ukuthi lapho kini emndenini wakini, ake ngichaze kanje, kwashonwa. Kwathi mase kushoniwe nangageza, nangakumula, nangayisusa inzila, nangakwenza lutho nje ukuphathelene nalo muntu obenishiyile emhlabeni. Khumbula-ke ukuthi lo muntu onishiyile emhlabeni owala ekhaya uyigazi lenu. Uma njengoba esuke ehambile udinga ukuthi agezwe, angene emndenini yakini engasekho ehlanzekile. Nayizwa leyo nto. Uma ningakwenzanga uzongena engcolile, nani futhi kungcolile ngoba usuke edinga ukuthi akhunyelelwe yinini. Yini-ke zolunga mntakababa kunina uma ngabe nezinto kuthiwa nizenzanga na? Ngeke kuze kulunge lutho. Uzothi uma ufika lapho uthi uyoqashwa khona emsebenzini, ufike usale baqashwa abanye ngoba ungcolile, uhamba nomuntu oshonile noma uhamba nethunzi lomuntu ongasekho. Uma lo muntu elokhu eziveza kanje eziveza kuwena, kusuke fanele phela usukume ubuze kwabasekhaya ngoba uchaza ukuthi kunomuntu wala ekhaya owathi maseshonile kwangagezwa, ofisa ukuthi abe idlozi elihle kuwena kusize ngezinto ezithize. Uzolokhu evelile nje eyinkomo emnyama. Ngiyacela ukuthi uma ungabe kuthiwa unaleli phupho usukumele phezulu, nigeze ekhaya, nikhumule inzila ukuze angagcine seyithunzi elimnyama kuwena. Khumbula ngoba phela ngishilo ngathi okunezinkomo yinto yasekhaya leyo. Kulungile, ake ngidlule. Uma wena futhi uphupha inkomo ikujaha, kusho ukuthini na? Lalela, ngithe uma uphupha inkomo, izinkomo, imali, shuthi lento iphatha into yasekhaya. Imali akukho la ungathola khona inhlanhla yemali ngaphandle kwasekhaya. Uphinde futhi ngathi uma uphupha inkomo ezivalelwe, into yasekhaya leyo. Isekhaya la uthola khona inhlanhla yemali. Ngiqhubeke futhi ngathi uma ungabe wena kuthiwa uphupha inkomo emnyama, yinto yasekhaya leyo. Yikini la fanele ngigeze khona. Ake ngibuye sengiza lana-ke ngoba zonke lezi zinto asengishilo ngithi kubala into eyasekhaya. Ake ngibuye ngize la. Uma-ke inkomo uyiphupha ikujaha wena, kusho ukuthini lokho? Sekufanele siphume siye ngaphandle sithi inkomo sitha sangaphandle noma sichabo bo. Lalela mntakababa. Uma uphupha inkomo ikujaha, leyo nto kabili. Wena kunento efanele ngabe kuthiwa uyayenza kini ephathelene nedlozi nabantu abangasekho ongafuni wena ukuhamba ngendlela yakhona. Uzoyiphupha-ke isilwa nawe. Yezwa na? Kodwa lokho uzosimayilwa nawe mase iyakujaha mhlawumbe ize ukukhiphile ngaphandle ikuyise endaweni ethize lapha wena fanele ulungise khona into ethize fanele ngabe uyayilungisa wena. Okokuqala lokho, uma inkomo ikujaha iwulaka labantu abangasekho, uma wena kunento fanele ukuyilungise-ke, uzoyibona ikujaha ize ikuyise endaweni ethize engaphandle. Kodwa khona kulona lelo phupho uzokwazi ukuthi leli phupho leli ngibonile bekukhona osibanibani nosibani nosibani. Sukuthi yothi umuntu okuchazelayo uyobe usuyabona ukuthi lento lena yinto ephathelene nedlozi. Kuba khona lento ozobona ngayo ukuthi lena iqondene nedlozi. Okokuqala lokho. Okwesibili, uma wena ukuthawulele wabe usujahwa inkomo, khumbula futhi ngithe inkomo sizifaka ngaphansi kwekhaya. Kungenzeka ukuthi wena lapha emndenini wakho kunokungazwani okuthize, kunezinto enithi manizenza zibe ngathi zakho zizohleleka zilunge, mase kusuka umoya noma uthuthuva lomoya ebantwini abathize noma emntwini othize engathandi ukubona ukuthi wena kunezinto engathi ziyakulungela. Lonto-ke yimbi leyo nto ngoba uma uzophupha inkomo ikuhlaba wena iwujaha leyo nto, yinto engafanele ngabe kuthiwa yenzeka leyo nto, yinto efanele ihlale phansi ikhulunywe ngoba suke kukhona isimo sokuthi nene fanele nihlambulukelelane ninodwa ukuze nawe noma ukwenza lokhu kungabi nabantu abakubuka kambi abangaze befise ngathi bengakwenza into ethize. Uyayibona leyo nto leyo. Yingakho kuzophupha ujahwa inkomo. Namhlanje ngicela ukuthi ngibonge emaphusheni onke esengingachaza. Ngibonge uma ngabe kuthiwa ufisa wena ukuba nombuzo, sacela ubhale ngenzansi la kwi-comment section mase ngiyakuphendula uma ngabe ngiyakwazi ukuthi ngiphendule ngaso sikhathi. Kodwa uma ngabe iphupho lakho lilide ngizokwenzela ivideo ngikuphendule ngayo. Ngiyabonga, sale kahle.